Ngifuna sibuke lento ye-USB, ngifuna sibuke lento umhlume, ngifuna sibuke lento ehlupha abantu, umhlume ngisho umuntu wesifazane ekhulelwe. Meke sahlala ngisiso. Zedlula lezo ngane. Ngifuna sibuke lento ukuthi iyalungisekani ngoba isifo esihlupha abantu abaningi abahlukahlukene okungekho lula ukusilungisa. Uyabona zikabhoqo kube kuya ngami ngabe wonke umuntu imbiza umhlume uyayisebenzisa noma ungenawo ngoba umhlume sengize ngathi mina kubantu sengibona ngathi lesi sifo sibhebhetheka kakhulu ngenxa yezinto esidlayo ngoba ngangigalanto kakhulu ukuthi ngawushaya imbiza umhlume but kule minyaka nje umuntu yathula lento ngithi ngishayile athi 2 years uyabuya siqale phansi sengigcine ngingasazi kwamina Akusahlaleki. Uyahlupha umhlume uyahlupha mfowethu engathi ungahlala unezimbiza zawo ekuchatheni alibe khona ikhamba ikhambi lomhlume noma ngabe awuchatheli imhlume kodwa ikhambe imbizeni zakho asiphekeni sifakeni imhlume ngoba manje angithi umhlume isihlahla esithile umhlume isihlahla ngizokukhombisa sila emhosheni siyakhula sesihlahla so umhlume uyahlupha mfowethu uhlala ukhule kuwo wonke umuntu uhlala ukhule kuwo wonke umuntu omunye uyalapheka 3 years uphele nya ubuqale phansi ngenxa yezinto esidlayo sibala ama spices sibala izinto esiziphuzayo yonke lento igcine isinomthelele ekuthenini ukudla esikuthelayo esikuthengayo kuhamba umuntu abe nayo ini umhlume kodwa umhlume uyalapheka kodwa akulula ukulapheka komhlume ngoba umhlume uhamba ubuye uyahlupha umhlume mfowethu 2 umhlume uyingozi ngoba njengoba usho nje uyaba nomthelelo ukutheni induku yomuntu wesilisa ingabhakstili kahle ngendlela efanele uthola ukuthi manje imnqinda amandla iqeda amandla nje man uyayibona kodwa ke sizofika ukuthi labo bantu labo sibasiza kanjani ngibuye ngamandla kulonyaka sizofika ekutheni silwa kanjani nalezo zinto noma ngabe ngowesilisa noma ngabe ngowesifazane ikhona lento ethi nginephunga elibi elingapheli. Okay. Ngabe kusesithweni sangasese. Ngabe kusemzimbeni iqobo ukuthi umzimba wami wonke awuqondile kunephunga elingapheli mkhulu. Mfowethu. Abantu abasondele ebelaphini besintu noma bangasazanga kwa 2+ yawuza inhliziyo yami inhle kanjani mfowethu ikhululekile imhlobo noma bangasazanga kwa 2+ Nkosi yami abavakashela ama-chemist einyanga uma bangafuni ukungena egodlweni bavakashele ama-chemist kogoli kunezinyanga idolobha nedolobha likhona ichemist lesintu uma ungazi fika ubuze ungasabi ukukhuluma kumuntu ongamazi mbuze wemdayisi mina ngicela ukubuza wena ngiphethwe yinto kanje ngiyelunywa umzimba wonke ngiyelunywa nguthole ukuphumula uzoba nalo icebo lokutshela uthatha nawo umuthi usebenzise wona uzoba right uma wehlule lapho uzokuxhumanisa phela ukuthi okay fonela nangu ubaba noma nguyise kumkhulu ichemist ibalekile yingakho nje nami ngize ngathi la emanguzi ngase Afbop angivule ichemist yakwa Dr 2+ bazoyibona abantu vele basakhona yabona lapho khona abantu abazokhona ukuthi befike khona besizakale bethole onke ama-product aqondene ngqo mfowethu ukugula kwabo waphathwa ikhanda nje edrobheni ngabe le stress ngabe lani gijima lapha emanguzi uthi shwi kwa 2+ uthola umbhemiso uthi kwathi sometime siwangathi belibeko phela ngifuna ukugila imanga lesi sintu ngiyasithanda mfowethu ngizalwe ngaso ngiyiso ngiyofaka kuso futhi ijulile lena no man mfowethu angithi sifuna ukukhombisa kahle sifuna ukwakha isizwe sakithi kubantu abathazikho inyanga kugcwele ama scammers kanti ubani ongasisona ke manje scam lenyanga iscam ufunda ama comment lenyanga iscam nale iscam nale iscam nale iscam kanti lo scam usuqhamukapi ngoba kusukela enduli inyanga zazivele zikhona futhi zelapha ngokweqiniso uthola ukuthi lo muntu othi iscam nami ngeke ngayithola leyo nto mfowethu uthothi lo muntu oyiscam ukhuluma ngomuntu osiza imalume wakho njalo okondlayo wena
Uthola ukuthi wena wazi njalo ukuthi lezi zindlu lesubsitholele kuyo babakho ayihamba lo muntu okhuluma omgcika namhlanje wena. Ngifuna sibuke emkhulu umuzi. Ngibe nenhlanhla izinto zami zangihambela kahle. Ngithenga umuzi odayiswa umuntu kanti lo muntu loyo ube nezinkinga yize ezimxosha kulomuzi. Sengithola sengikiwe lo muzi ukuthi kunenkinga enkulu la ebixosha le ndoda ngabe ilwane ezithize ngabe izinto ezithize ezinzima. Ngisizakala kanjani? Angeke baba sikufihla ukuthi ukuthenga umuzi. Umuzi nje uma uthenga umuzi isuke uyifaka enkingeni. Ngoba lo muntu okudayisela lo muzi ngeke akutshele yonke into yakhe. Ukuthi wagqiba ini la ekhaya wazi wena. Mhlawumbe umunye sewakhohlwa. Mhlawumbe umunye akazi ngempela ukuthi abazali kwakungabazali lo muzi bafakani. Akusekho ukuphumula kuleli khaya. Akusekho ukuphumula kuleli gceke. Nawe usugcina uyawuthengisa. Futhi nawe uthengisayo ngeke umtshele umuntu othengayo izinto ezixosha la. Ngoba nawe usufuna ukubaleka. Bakithi, ngithi mina wonke umuntu othenga umuzi aze la ekhaya uthatha into lezi. Yokuchela nje kulwa. Hey! Futhi mawungafuna ukuchela kunento nje encinci engizokunika yona. Umshwebe phafu. Hayinamngozi. Umshwebe phafu. Umshwebe phafu khohlwa. Simfaka nje emanzini. Ningakaqali kuphela nifaka impahla la ekhaya. Ningakafaki lutho kwenu. Kungena umshwebe phafu. Axoshe yonke lento. Ningene kube nokuthula forever. Umshwebe phafu. Ngifuna sibuke umuntu osemhlabeni noma ngabe ubani osehlelwe yishwa wakhipha umphefumulo. Kubaleke kangakanani ukwenza inhlambuluko noma ukugeza kulowo muntu loyo? Mfowethu ukubulala ngenhloso nokungakubulala nokungakhona ukubulala ngenhloso. Umuntu uyagezwa mfowethu. Umuntu uyageza futhi uma uyinyanga njengami mina angijaji umuntu. Kodwa ngisho ngabulala abantu awu16 mina ngizokugeza ube fresh. Ngisho ngabulala abantu abawu17000 mina ngizokugeza ube fresh ithunzi. Manje ithi lento okugeza uyamvimba lo muntu ukuthi mhlawumbe makwenzeke ethunywa kuthiwa akangifune la emhlabeni angangitholi. Uma ungigeza nje ukuthi ususithunze elimnyama. Ngisusa ithunzi elimnyama bese ngithaka ngalendlela ukuthi noma ngabe phela ucushiwe lo muntu uyamvala. Ngisho bangabiza inyanga enjani akangabuyi kuwe. Akangabuyi kuwe. Akangakulandi. Mina ngijaji umuntu kodwa nje masufikile ngiyayivala leyo moya imibi ukuthi ungaphinde wenze phela ulokhu hamba ubulala ngoba uthembe mina. Mina lokhu kucharge too much imali la. Uyayibona? Mina ngiyageza ngisusa leli thunzi ukuthi uyenzile lento inhloso noma kuyona inhloso kodwa uyaphila ngoba uyabona mfowethu la emhlabeni kahlahla kufanele sijajane ngoba awusazi isimo somuntu esisuke simenza ukuthi azenze lento. Kuyenzekani mkhulu kube nento ethi ngiyinkabi kunendoda enzima ngifuna ungiqaqele leyo ndoda ithambe ngikhona ukwenza lento engifuna ukuyenza. Angithanda ukuyikhuluma kakhulu le ndaba yeinkabi nokuthi sisebenzisana kanjani nenkabi makuthi asebenzisana thina belaphi noma mina nabelaphi. Angithandi leyo ngani ngoba nami la ngihamba khona ngifunwa izinkabi zamanye amadoda. Yayibona? Kodwa siyakwazi thina ukuthi umuntu uyabhekwa kuqala manje kuba umlandele ukuthi indoda yami kanjani. Nanokuthi into engivimba kakhulu ukukhuluma ngeenkabi. Mina ngikholela kakhulu ekuthenini ngaphandle kwenkabi isigoga masime ngaphandle endleleni sikhiphe. Noma ukuthiwa umthakatho njani isigoga esime phambi kwakho sikhiphe. Mina ngina stress nje emhlabeni ngoba nginayo ingilozi kaSathane ethi lo ngithintayo liyofika ilanga lakhe. Dabula mafu. Angazi kwenzakalani mfowethu indoda mayisivela imbele phansi lalwe ngomhlanu imihla yayo yonke ikhohlwe ekhaya.
Ngifuna sibuke indoda ethi ngigwetshe iminyaka umuntu osejele ukuthi siyakwazi ngilele lo muntu loyo. Mina ngiyakwazi ukukhipha umuntu ejele kodwa umuntu engikwazi ukumlekelela ejele umuntu osuke ethi angagwetshwa. Ngumuntu osuka athi cha mina ngagwetshwa ngisa-attenda. Noma bu-attend ungaphakathi noma attende ngaphandle. Kuphinde kube umuntu futhi one date ye-appeal. Khumbula la ekhaya kwa 2+2 asinayo imagic. Sisebenza ngento ephathekayo. So anginayo into mina ezodukisa ama document. Khumbula siqala ngithe mina isimo masibhekane naso ufuna ubhekane naso ufight usinqobe. So akudingeke kulahle idocument lapha na kube ngathi imlingo cha. Funa ubone uhambo lomuthi. Ukuze mawuphila ngaphandle uphila ungesabi wazi ukuthi icala lami ngal attenda mina laphela. Nampu ubufakazi. So abantu bafuna imagic bange noma kwa 2+. Abantu abathi baxhumana nami ku Facebook noma kwa 2+. Abantu abathi baxhumana nami ku TikTok noma ku WhatsApp angina WhatsApp. Abantu abathi bafakela mina angifakela imali mina yani imali. Ngoba umuntu ofuna mina uza kimi ngqo kwa 2+2. Ngqo kwamhlabe yalingana. Aze nenkinga yakhe ayigcwalisa amasaka kuphela. Fini xazulula inkinga. Ngifike umthululele inkinga shela inkinga ngimi umthando wenkinga. Ingakho nje abantu bagcwala ngaka ekhaya. Bayazi ngiyithanda inkinga zami abangitshela zona. Bese ayixazulula. Hayi lapho ke mfowethu ngangena kuzo zonke izindlu. Angifuni ukuhlula inkinga yomuntu mina. Uyayigada imoto. Ngifaka izinto ezintshontsha imoto. Hayi phuthi. Baphelile abantu. Phuthi. Imoto ukuthi thina sisuke siqaphela ukuthi izothathwa zigebengu kuphela. Imoto nje mawuyithengile imoto ayibe nemfihlo. Ingahambi ishayisa ingozi ezingenasidingo. Uyangizwa? Imoto nje ayihlonipheke. Siyokhuluma mzukwane sesibheke ngelinye ilanga sesikutshe ukuthi imoto uyenza kanjani ukuthi ithi imile lapho idumele yona. Ngayi intelezi. Angifuni ukuthi intelezi kodwa singahloniphisa sizweni siwe sokwisipoko leso. Imoto eyikhiphe egarage yona. Shuthi leli bandla lama truck liyalekeleleka. Mina nje ama truckini bayazi abaningi. Ukuthi lento abantu abafuna ukuyiveza manje ebantwini. Ukulapha komuntu kuyisecret. Kodwa nje ayi mina mfowethu khohlwa ngiyakunika into ezokushayelela masukhathela ukushayela. Ngiyakunika futhi into ethe emotweni yakho egada imoto. Ngiyakunika futhi into ethi ayigada umfazi wakho. Ngiyakunika futhi into ethi ayigada umuzi wakho. Ngiyakunika into ethi ayigada imfuyo yakho. Ngiyakunika into ethi ayigade iplaza lakho. Futhi kwamina unganginika induku ethi isithunzi sami konke la ngihamba khona ngabe ngumfundisi ngabe ngimeya ngabe ngiyinduna ngabe ngiyinkosi. Yimi umenzi wezinto mfowethu. Yimi umenzi walezo zinto. Unokuba nezwi nje emsebenzini, nokuba nezwi emndenini, nokuba nezwi wherever you are. Nokuba nezwi ezintweni ozenzayo. Nokuhlonipheka kwebusiness lakho. Ngeke ukwenze lokho mfana kithi ungenawo umuthi. Umuthi. Noma ngabe uqale liphi business nakho nje kwazi ukulukhupha. Baphelile abantu bahlupheka namhlanje. Baye ke emsebenzini ba resign abavula amabhizinisi bengenayo iclue. Akwangenzeka. Abanalutho namhlanje. Babona ukuthi baya afford. It's not about affording baba. It's about imfihlo. Thatha lento phile kahle. Yonke into ayibe nesisekelo but isisekelo is a backup. I-backup isho ukuthi uyazi ukuthi ufunani. Ukwazi ukuthi ufunani kubiza ukuthi ube nento eyisisekelo salento ofuna ukuyiqala. Mase kwenzekile wayiqala ke phela. Ibiyele lento. Lingawi business. Babe sebabengena abantu kwakwenze ukuthi bawiswa yini wena uyicabangela ukuthi ngoba kusahamba kahle namhlanje. What about tomorrow? Hey 0727378514 asikhulume baba. Ngifuna mkhulu sikhombisa abantu esifuthweni la ungena khona ukhulume nezinkinga zakho. Okay. La ungena khona ubike lonke usizi lwakho. La ungena khona ufika ushiye inkinga bese ubuka umehluko. Isifutho indawo mfowethu
eyakhela ukuthi umuntu uma ingena khona athulule konke nangakwazanga yebo nangakwazanga ukushiya ngale ekhaya kimi esurgery kodwa akwazi ukukhuluma eseye indawo yokukhala bhuti indawo engiyakhela abantu ukuthi mabakhale kuyo ngifuna abantu bayibone le ndawo indawo engiyakhela abantu ukuthi mabakha asambe abathakathi abantu basishaya abantu abafata umuntu aphele umona ingane kabani izophumelela ingane kabani izophumelela ezexoke nakubantu abakwazi ukwenza izinto bese uyashayeka kungakho sithi umhlaba uhlangene uhambele nalaba nomona qale khona la ekhaya emndeni ebanomona nawe futhi uma uphatha umhlaba uhlangene ngicela ukuthi imali ozoyithola kumhlaba uhlangene awusize ngisho noma ubana ungabi yona imali esiza wena wedwa ngoba le mali le yoba le mali le iceliwe basithi umhlaba uhlangene imali oyiphethe iba nozwele nomunye umuntu kungabe yazi ukuthi uzokhuphuka kube mkhulu awubanaka abazali bakho awubanaka izihlobo za noma kuthiwa umuntu bethakade kodwa mesayivele inkinga uhamba umsize especially nje into ethi umndeni nomakhelwane bake baswele ungaziphakamisi usizo yakho uyenza ngokwendlela uzoyizwa into yenza la izophuma uthi umuntu ungani baba undoza uthi wena ngikhipha imali ngiphinika umuntu isithwala into akusithwala umuntu okimi unokuhawukela ngenkathi usuka la ekhaya nguvule izinto zakho awusize nomunye usize laba ebadinga ukusizwa ungabathandi laba phakeme thanda labo ngathi abalutho ngisho udla inyama kunokumuntu ongathi kuhlezi lapha kukhubazekile kunjani uma usuka la ekhaya bayeke laba cebile thatha into uphe laba abantu uzobona into yakhe izophumelela eyami into akusithwala kodwa eyami into mina ehamba nami isebenza ngokuhawukela omunye umuntu imali yami ungasabi ukuthi imali bazoyivala bayivale imali esuka esandleni sakho ngoba isuka esandleni esinamandla ayikho into ezoma ngathi uthe wona banomona badeda abashayeke phansi uma uthi abalale babheke phansi bazolala kanje uhambe phezulu umhlaba uhlangene ufuna na uvuleleke kungabi nomona uma uqhamuka insuku azihlezi bomama bahlezi awunayo uthenga izinto banike badle bajabule siyabonga uyawuphasisa umhlaba uhlangene ungabi nandaba futhi uma uphethe umhlaba uhlangene musu ukuthi ukhetha abantu umZulu umpethe yini umntwana umfuni umhlaba uhlangene uthi bonke abantu bayinto eyodwa uma uzela kimi nje uma uphatha umuntu une apartheid uzonqaba lento engiyiphethe mina labantu kodwa abafuni bona yona iphuma kubo uhlangeneke manje umhlaba ngenkathi uba lo muntu umsiza uphathisane yanto ubona umpethi uyamnika umXhosa umZulu uyamnika umtswana umtsonga hlobo lini lo muntu umvende uyamnika umhlaba uhlangene ngenkathi umbona lo muntu ungabi nomoba wazi waba nomona uyanyanya lo muntu wakuboka laba abantu kanti umuntu semnika incebo nje ukhethe abanye abantu coshi yaphela indaba injalo indaba umhlaba uhlangene nje awuzihlele wena uzobona njengamanje uba ngikhuluma nje ubona imoto zimile ephandle bala bazofuna wona umhlaba uhlangene kanti umhlaba uhlangene isigubhu nakho ke soyakhuluma umuthi omncane ophatheka ungayiphethana iswasho umhlaba uhlangene uyini ya mase ukhuluma kahle uthatha nje la ekhaya ukhuluma kahle angithi uyazibona ezinye igubhu nansi uyazibona amabhodlela emithi okunye nanku la nguvalile lapha okunye nayi indlo ngalezansi umhlaba uhlangene yimithi enamandla ehlukahlukene ehlangane nento thize eyaziwa yimi engithi mina mase ngiwuhlanganisa ngithi nayi inkosi yeni ngiwuhlanganisa ngiwunikeza umuntu ufuka uhlala wenza lokho awusigubhu umhlaba uhlangene kodwa umhlaba uhlangene uma uzowuthola nje umuntu owuphawuda mhlaba sothi insukwane ezo5 uthinta sikutshela ukuthi usebenzisa nani mase ulake ngichaza hamba usebenzisa nokuthi lo mhlaba uhlangene bese wenza into zayo ukuqala ngeke ngikunike into ezobusa yona ibe wena ungagezekile kufuna ugeze kuqala bese ngihamba ngiyocela ke njengoba ngithi umhlaba uhlangene let bhodle ngizokunika lona noma yini igama ethi ibhodle ukuthi liyabethusa abantu noma ngaletha ngeplastic ke angithi angizwa lento yes umhlaba uhlangene into nje ngenkathi lento uyithethe uhamba nayo uthi wena into yami ayilungi amabhizinisi yami awalungi yonke into engiyithintayo mina ayivuleki bese ngunikeza lentwana ke le engizokunika yona ngithi uzofika wenze kanje ukholele esinefini uma ukhuluma nebadala ukholele empepeni ukholele emakhandle uma ukholela kuleyo nto uyithatha uyixube nalento bese uyakhuluma nguwe ukhuluma ekhaya ethi eyakumina ngithi kodwa manje hamba uyicele wena bomhlaba uhlangene ucelwe nguwe kodwa ukwenzayo ngicela ukuthi ungathi uzenzela wena unkosikazi wakho uthi ngenzela into ezophakamisa umuzi wakithi ukhulu bemkhulu ngikwazi uma kunenkinga ekhaya ngibasiza umhlaba uhlangene mfowethu umuntu ongawucophoza igubhu noma zezibo5 noma zibe u6 ngithatha amabhodlela ahlukahlukene ngiwacapha ngwenza bese ngithatha lamafutha yami emgilingwane ngwenza bese ngithatha lento yami ngizothi hamba ishisa emgilingwane ngiyenze ngithi hamba uyosebenza unebhizinisi lizovuleka
unamathenda kuzovuleka, umuntu ofuna isikhundla emsebenzini kodwa kokuqala qala sikubuka ukuthi njengoba ufuna umhlaba uhlangene uma ukuthi angikuyise olwandle ngokuhlambulula ngawo uzoya khona, uma ukuthi angikuyise ehlathini lengisebenzisa abantu, uma ukuthi indaba yakhe ayiphelele umhlaba uhlangene nje umuntu omncane kodwa uzokhokhela wena kodwa mncane nje. Bana-ke mkhulu ngifuna sibuke lento ukuthi umhlaba uhlangene lo ukalelekile iminyaka mhlawumbe ukuthi kufune ngibe neminyaka engaka kuze ngithathe umhlaba uhlangene, noma ngisho ngina 19 nje ngawuthatha umhlaba uhlangene, noma wabantu abathile abasebethe ukukhula asebefuna impilo kodwa sebethe ukuba sesigabeni esithiwe. Ubuzeka umhlaba uhlangene uma usafunda isikole ungawulanda hayi njengoba uzokuhlupha. Angithi uma uphethe umhlaba uhlangene uthandwa yibo bonke abantu. Manje ngenkathi wena unikeza ingane esafunda isikole njengoba unemali ithi ufuna umhlaba uhlangene nje uphathe uzothandwa yibo bonke abantu abaphezulu ngekhundle banjani. Ovela agcine segila imkhuba ngalethi sifuna umuntu othi mina manje ngizelwe kanje khona ngomncane kodwa sengiphushe ukuthi ngikhulise umuzi wakithi manje akwenzeki. Uyawuthola umhlaba uhlangene ngabe no20 kodwa uma umele umuzi wakini uqala uye phezulu mina sowumele ukwenza into zasekhaya awufundi. Mhlawumbe uyafunda kulungile kungcono lokho kodwa awuthathi nje uthathe ukuthi ufuna ukuba nawo uba nemali ubuye ukubusa kwakho ohlonishwa ngabantu ugcina yenza emgilingwane. Hayi awusona isithwala ngithi umhlaba uhlangene uphendula into kwathiwa angeke izilunga kodwa abantu abashoyo bazokubiza ngokuthi uthwele njengoba nami bengibiza nje. Ngifuna sibuke le futhi umuntu kamhlaba uhlangene ungathi uzomhlasela wena ebusuku ngeke kwenzeke izokushaya ukuthi manje labantu baningi kakhulu ngeke ukwazi ukubathinta wena uzohamba uthi ngilanda umuntu endakade umhlaba uhlangene uzokugila. Wona uma uza ngobuthakathi uba sasithwala ukuthi ngenkathi uqhaba ngemlingo yakho uzobusa wona ukushaya wona futhi. Ngifuna sibuke lento abantu bagilekile kakhulu othandweni ethi isithandwa sami ngifuna ukusibuyisa, udali wami ngifuna ebuye, ngabe indoda ngabe umuntu wesilisa besithanda isikhathi eside, ngifisa ukuthi kwenzeke izinto. Ikhona into enjalo ukuthi kungabuya umuntu ebenginaye othandweni sijabula naye kumnandi kodwa akusenzeki. Ikhona phela lo nto umuntu uyabuya. Okokuqala umuntu ngenkathi eza kuwethi ngifuna ukubuyisa isithandwa sami. Okokuqala ngibuthi mina sahamba kwenze njani. Nje iqiniso uhlambuluko. Hayi mina lo muntu ngaxabana naye ngabuya manje ngiphuzile ngamshaya manje wadile wathatha impahla wahamba. Ngicela ungitshele iqiniso uze ngisize. Bekwe kwesingaki lokho kwenzeka. Usho yini soyenzile kuyi indoda lapha mina sengilahla angimfuni umuntu othi ubuyisa intombi hayi ngamanye uyele kulezo iganga ngifuna umuntu nobuyisa into aneshow ukuthi lo muntu lo nginenjongo na ikho into bengifuna uyenzeke bese siyahlala phansi hayi indoda sizoyenza kanje uyabuya umuntu. Ukubuya komuntu ke uhlanganisa izinto ezimbili ufika uchuma idlozi lakhe ngeke umthumelele imtilwane ungaqondi usho ukuthi uthe ufuna ukumthatha umenze inkosikazi. Sho yes ubabani ufuna ukumenza inkosikazi bese ngithi mina wena masibani bani uthi ubani ufuna ukuthi wena kwenza unkosikazi. Ngicela ke idala zangane nedala zakuba zihlangane isivumelane sethi ufuna ukwenza unkosikazi. Umuntu omenza unkosikazi uyamlobola wenza u1 no2 no3 athi yebo ngenkathi mina ngikwenza lento izokwenza uma sowuganga futhi wena iyaphela. Uzomlanda abuye ukhipha unako ngabe uhola imali encane ngabe njani uhlanganisa umondla njengonkosikazi izokhula ngenkathi sokuthi ufuna uzogibela kuyazohlala la kophela yonke into. Uyabuya umuntu kodwa enza isivumelano ukuthi umbuyisela sona. Asidinga abantu abalanda abantu bazoba ngodomete futhi uma kwenzeka umlande ngicine ngimazi umuntu somlandele ngiyamazi sodlala ngayo nawe ngakujikela mina uthi mase ufika la ngithi hayi ngifuna ukumgqoma ngomkhipheleza kahle sengifuna ukushintsha ngoba ngibona into nesigangu ngifuna ukuphumelela kodwa ucindezele abanye abantu undosi ke lo owenza lezo zinto. Khulu ziningi izinto engiyibona la, ngibona impondo la, ngibona igubhu la. Kwenzakalani ezane izimpondo senzani la? Angithi phela noma ngeke ngichaze konke angithi njengoba sethina umhlaba uhlangene phela indoda uma kuyindoda elwayo hlezi nenduku ehlukahlukene awubi nenduku yobakusasa ngoba umgane uthi isagila sakho siphukile ufuna uhlezi ucuphile thina sithi sihlezi kunabantu ethi umuntu ufuna ukukubulala ungenza ngalutho uthi uhlezi kunomuntu ufuna ukuthwebula inhlanhla yakho ungenza ngalutho uthi uhlezi kunomuntu ufuna ukukudobola ungenza ngalutho uthi uhlezi kunomuntu okumonazala ungenza manje njengoba sibekile imithi isebenza kanje inemithi ehlukahlukene amethu umuntu ufuna ungiqinisele nje khona abantu bafuna ukwenza into ethi ngiyakwazi mangiya lapha ngiyothintana manje lapha ngiyothintana mangithinta lapha ngithintana obi iqiniso zezinto zokulwa angibeki phansi le mithi nje inemithi la kulona uphondo ukudlala ukusebenza uphondo ngalemisebenzi yakhe engibasebenza ngayo ethi umuntu bafuna ukungibulala abantu ufuna ungiqinisa
ngizofika ngikwenze emgilingwane ke ngale mithi lo ngenze ikuvikela ethi omunye umuntu mhlawumbe ngikuphakamisa indlela yokuthi hayi sengifuna izitha zakho mathi ziyakufuna undize ya ngifuna undize mase sizakuhlola ukuxhubeka nendlela uma bathi bayakuhuba noma kuhuba ngezitha ufuna undize uyishiye izitha zakho kungake impondo zami lezi ezisebenza abantu azihlali phansi zihlala phezulu kodwa ngeke ngiluchaze ngaluye yoba oba ngikhuluma ku TV boza abalibona ofika efuna ukuthi mina nginenkinga emsebenzini ukhona umuntu ofuna ukungishaya noma bayangishaya bafuna ukungibulala ngofika ngomgile simkhuba ngazo ngenze zona zimele umsebenzi ayihlalela ngawona umhlobiso lapha phezulu nakule ndlela ehlana zikhona futhi nazo zikhona. Unazona igubhu ongathi usinika umuntu isigubhu noma uthatha nje umuthi kube ukuthi uyathaka umuntu ahambe nomuthi asikho isigubhu ongathi uyasikhipha? Hey Nkosi yami anginazo isigubhu mina ngisikhiphela umuntu anginazo isigubhu mina sokuthi ngisize yena ngaso esokuthi ngimnike mina ngeke ngimnike futhi mina sengimnike phela ama ngumnika nje futhi abanye abantu angisezukubasiza into mina engiyikhanda kulesigubhu ithi mawuqhamuka ukuthi mina ngifuna inhlanhla yami iphakame ngicophoza lezi igubhu ngihlushwa ngabantu ngithatha igubhu ngiyayicophoza ngenza lento ngihlanganisa lawa makhambi ngizowafaka nalo nto ukuze ahambe lapho isayo nomunye ayithola uma uthi ufuna ihlale isize wena ngiyakutshela ukuthi sofika senze kanje sibhalanse into yakhe ihlale ngazo lezi igubhu kodwa sihlale kuwe sihlala kimi awunaso sithatha uhambe naso. Akwenzeki ukuthi uyaphoqeleka ngempela iclient liyaphoqa ngalendlela ukuthi kuyenzeka kusho phela mefuna izigubhu zami mina mangicophoza imithi ngazi noma ziko-20 noma zingaki nayize zilapha kusho ukuthi kofuna phela ayithathe zonke uma efuna manje ngeke asithathe phela sisodwa balento engiyenza mina ngicophoza kuzo kunemithi ehlukahlukene ngihlanganise lo muntu ngithatha amakhambi ngihlanganise nginika umuntu ngabe inhlanhla ngabe futhi kokwenzeka into ethile njoba ngithi mina isigubhu sami lamafutha yami nengiwathatha ngikunike ngoba yiwona osazohlala isikhathi mawenza izinto uyasebenza kodwa lesi sigubhu ngayi impela ngikutshela mama kuthiwa akacela uhambe nesigubhu awuhambe nesigubhu bacela uhamba nenhlanhla yakho wenzele yona kuphela ngalezo igubhu wakhandwa wanaleyo mithi wakhandwa nalezo impondo wakhandwa uhambe wena uphethe lento akuphe yona ozofika uphakamise ngayo izinto phambili engasigubhu kuphela ayiphumi. Ngifuna sibuke isichitho ngabe eseyintwala zengulube ngabe ngishawe ngesele ubuso buyaxhifika ngabe ngishawe ngeinduna ngabe ngishawe ngobukhuphe esichitha yonke into engithi ngiyithinta sichitha abantu besilisa sichithe inhlanhla umsebenzi sichitha konke engikuthintayo. Angithi phela lapho ke iyona into le esithi uma sithi lento icishe ifana into lesesiyikhulumile sikade kahle into ehlupha abantu phela isichitho lento esithi nje iphazamisa umuntu anyanywe ngamadlozi anyanywe ngakonke anyanywe ngabantu anyanywe ngani isichitho sikaningi or into ethi isichitho omunye uthola ukufaka amaxoxo omunye wasebenzisa into ethile nje inyanyekayo hamba nesilwana amakako otokoloshe izinja yini nje uyabona inja mayiqhamuka uthi fuseke vele wena mawuqhamuka kubantu abantu bazodeda inja isikhathi esiningi zithanda ukuthi yasigada kodwa abayiqhamuka la ufuseke wona isikhathi esiningi manje ngenkathi wena wenza umuthi wena unika lo muntu lo noma ngabe umnika inhlanhla umuthi wakho umhlaba uhlangene awukhiphe yonke into eyavalwa kumuntu oba ayike inhlanhla azoyithola enaleyanto ngithe mina kokuqala umuntu akube clean yena andokuba thiwa athathe ini lento mina ngimnika yona uma egeje lapho ngeke into yakhe ilunge isichitho phela yiso phela yiyo phela lemithi ofuna isikhiphe silahle ukuze isichitho iso phela sibhidlize yonke imizi yabantu uma kuthiwa nje wena umuntu ufika wamenzela igubhu wamnika ngaphathe kanje hamba isigubhu sisoyenza singaxhumani naye kimi angisho kwabanye abantu kimi mina kufuna isigubhu sami engisenzile kube ile mithi engiyenza ngegubhu ihlangana nale mithi ngayixova ngayenza hamba yolwimpi wenza ukuthi nokuthi labantu ekade wena abantu bayiphosa bona ngobuthakathi ngenkathi nayo soyikhulumisa ibuya nayo ngobuthakathi kubo futhi into engiyithandayo ukuthi ayisuke lento kuwe iye kuye umuntu ngqo iyomhlupha angasalala. Unazo nenhlanga ongathi ezenhlanhla uyicaba umuntu zihambe naye ikhulume naye inhlanga zenhlanhla wenza umuntu mawuzomsebenza umphakamisela wenzele ukuthi into yakhe ingaphazamiseki bese ihambe naye ihlale naye Yesu yakwenza phela lo phela sikhuluma ngezinto ezikanje ngenkathi umuntu umclean wamenza phela ufuna ubuye umphakami nokuthi noma kubantu angabi lula ukuthi abantu badlale ngaye sikhona impela kodwa kimi awuzithola same time ufika ngoba ngifuna uqala lo mhlaba hlangene ukuclean yes mhlawumbe nje ngokuthi yes ngisho ukuthi abantu bazokubulala uthi uthola inhlanga kanti usazithola same time kodwa ngoyenza into manje labo bantu mina labo bantu abakufunayo wena bangakuboni wena
ngeke uyithoba ngakufaka mina inhlanga konke la uhamba khona Eish, mabe eish. khona uyanyamala Hayi ngofika ngikwenzela umuthi uzusaba ukuthi kodwa into izokwenza ngithi mina izokwenzeka manje bathi ungicabe mina ngifuna ukuthi ungiphakamise ungicabe ukuthi cha layela mina njengamanje abantu bakula bakufunayo so thatha lo muntu senze ukuthi nokuthi sesixoxile nawe futhi walisha iqinto eninandoda ngixakekile manje ngenze izinto engizenza vele phela bazosithe kathi abantu bavinjwa yini kanje basithi uma phekathula ibhodolo lomthakathi waba nje kuseni ngoviva ngithi kwaba mnyama inyoka zathe ziyangena kusangene kanga zangena kodwa kuphuma akusaphumeka ya ngene ubambeke la hayi indawo ukuthi uzohlala le phandle ngena ngithi ufuna ukungena ongena lo uvule igate ungene uphuma kusaphumeka nabo ke abantu methu ufuna izinhlanga zokuthi mhlambe avikeleke ufike umenze into ethi umunye bayamjaha ayi mabamjaha phela sathinta izinto lezi phela izinto lezi ziyasebenza ayanyakaza la ziyanyakaza hayi ziyanyakaza endoda phela ukusindisa umuntu bafowethu asikhulume iqiniso kufuna uyimisele ngakho futhi lento uyiphile uyizwe kuwe futhi ukhathalele ukuthi abantu mabakunika imali ungabe ukuthi uzoba nesitaka abantu uyabuya kunemoto uyabona ama-taxi konke lokho emoto kukhona ukugijima okwami lokho kodwa kubalulekile angiyibeki imali ukuthi makukhona eyishoda ngibakhathalele futhi la kunjenge umuntu onethilomo yabo uma efuna into zakhe zihamba kahle ka-odizini nathi nje basebenzane manje sinika imali uzokuthi uDr Ntosakeka umtholi umhlawumbe ngithola kuma-WhatsApp sengofuna zona izinto zokuthi umuntu uma efuna into la siyaxoxa kanti ekuhambeni sinabantu la phambi kwesikhathi nje ikhona into ezokwenzeka la kodwa ubuya sekunti khona sinabantu thina la kithi asikakwazi ukubamba umuntu kusemile yabo asikwazi ukubamba umuntu kusemile kodwa uyazithola ilwane uthola amabhodlela seliphumile lahlala kufuneka ngesikhathi ukuthi abantu manje bayinkinga baze bakwazi nalowo muntu bayizitha ngisho khona la endaweni umuntu mekude siyamnika okunye phahluke nje umuntu nje akhulume nje ngikwenza into avela phahluke umthakathi hey wena ukuthi nokuthi vala umuntu ngoba ungamphenduli sokunjalo ke phahluke nje akhuluma wena ngizokuthola kwathi imuthi magic ifike yamdlala athi khuluma konke khuluma impilo wayikhipha ngawe ikhona lona kodwa wena osuke lapha khathalela abantu nokukhathalela ukuthi bazokunika imali khathalela labo ukuthi umuntu uma efika la ayithola into ayifuna nami futhi into engizoyisho kuyo ukuthi mina ngiyayidika futhi ayenze izoyenzeka into yakhe. ngifuna mkhulu siphethe futhi siphothule ukhulume nabantu eNingizimu Afrika othi umuntu ngokuqala ngiyibona ikhehla kodwa ngiyalizwa ngiyithanda futhi indlela elikhuluma ngayo ngakakuthanda ukusondela eduze kwalo utholakala kanjani kuphila ukhona phinde bakhumbuze futhi abantu. Yes mina indawo engitholakala kuyo ngiyazi indawo makuthiwa umhlaba uyalingana phela waqala iJozini yonke umhlaba uyalingana shuthi nje mawusuka nje uzala ekhaya ungena eJozini Welly Bridge uhambe ufike endaweni okuthiwa kwaSikhemelele kuyidolobha nje elincane elinedodlwane uSikhemelele mawufika eSikhemelele ke uthatha right ubheke endaweni okuthiwa iZamazama umgwaqo yemboza ubheke umgwaqo uthi uyezamazama ubhuqo uhambe uma usuke eSikhemelele 8 kilometers uzofika la uma sohambile umgwaqo yezamazama uthola ibhodi elimhlophe elibhawuthi Zamazama crash ujiya ngo right uya kwa Dr Ndosi kumaphekathula ibhodolo lomthakathi imoto zami ezinye zisebenza lapha erenke kwaSikhemelele uma kuthiwa umunye akanamoto ufike ebusuku ziyahamba zimlande ufike eNtatakusa ziyahamba zikulande unemoto yakho uyakwazi uhamba uzofika ekhaya uhamba ngemoto encane uhamba ngemoto enkulu kuyangeneka nje ngitholakala eZamazama ke mina endaweni yasemakhabelweni la ngitholakala khona esigodlweni ekhaya angihambi ngihlala ngihamba mase ngiyosebenza kuphela angihlali kwenye indawo ngila esigodlweni ekhaya njengoba wena ukhona nawe. Maphekathulula ibhodolo lomthakathi madoda inyoka zagunyana zombili zafika zithi izobulala kodwa kubanga kusenzeka kwabulawa zona sila eZamazama kwamhlaba uyalingana esigodlweni esikhulu kaNdosi uyayibona ke insizwe uyabona amadoda amakhulu uyayibona impondo kuyaseqiyanzelwa kujuliwe uyayibona impaphe zepikoko konakele kakhulu ngiyafisa ukuthi uyilandele lensizwa umlandela